Mabandla akhe onke. Amahubo 148 verse 2. Angazi nozwayo. Lalelani ikhwaya elihle livuma emkhathini, likwaya lezingelosi siculela ubukhosi, zibingelele ukuzalwa komsindisi wezizwe, zidumisa ziyabonga, zibonga oyingcwele. Udumo kuNkulunkulu phezulu ezulwini, nokuthula emhlabeni, nenkonzo ibe ngcwele. Ngokuba simezile, ngokuba senizalelwe inkosi yobukhosi, umsindisi nomkhululi omi omi ngunaphakade. Bekufuze lapho ithi umsindisi nomkhululi omi unaphakade. And then qhubeka ma number 3. Uthumani ke balusi niye Bethlehem, uzalwe estelini ekanye nezinkomo, shiyani imihlambi yenu, nibike indaba enkulu ngokuzalwa kukaKristu umsindisi womhlaba. Phakamani nanisazi nansika yezi yakhe yonihola landelani yafike khona, manimkhonze nilalele ngegolide ngegolide ngenhlaka nangemure nangamaka nezipho zonke zenu. Yehla moya oyingcwele, phelekezela thina size sibonane naye oyinkosi yezizwe. Siyamkhula umoya ngenhliziyo emhlophe, siyakwaba phambi kwakhe siguqa ngamadolo. Mahubo 148 verse 2. Siqale nje. Izulu nomhlaba makudumise uJehova. Haleluya, dumisani uJehova ezulwini, nimdumise kweliphezulu. Mdumiseni nina zingilosi zakhe zonke. Nimdumise nina mabandla akhe onke. Mdumiseni nina langa nenyanga, nimdumise nani zinkanyezi zonke ezikhanyayo. Iculo lokudumisa uNkulunkulu. Umbhala uthi haleluya, dumisa uNkulunkulu. Uthi simdumise izingelosi zakhe zonke, nimdumise nina bantu mabandla akhe onke. Mdumiseni nina langa nenyanga, nimdumise nina zinkanyiso. uNkulunkulu ufanele ukudunyiswa, ufanele udumo, ukuthi simdumise mabandla onke, sidumise njengoba siyekhuleka. Kufanele ukuthi sibe nesikhathi sokumdumisa uNkulunkulu, simdumise noma sikhuleka noma senza, simdumise imisebenzi yakhe yonke asenzele yona, njengoba isho ukuthi inyanga imdumise, izinkanyezi zimdumise. Shuthi ukukhanya konke okukhona ezweni sidumise uNkulunkulu ngoba ufanele udumo. Njengoba lithi izulu nomhlaba makudumise uJehova. Namanzi ahambayo ezintabeni ehlayo egeleza, uyezwa noma mhlawumbe usendaweni enye ungawaboni amanzi kodwa uyezwa ukukhala kwawo nedala ukuthi kunamanzi la akhalayo. Shuthi nje nawo ngokuhamba kwawo ayamdumisa uNkulunkulu. Iy'nkanyezi zikhanya le phezulu nazo ziyadumisa uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu mkhulu ufanele udumo. Inyanga masiyabona mayiphumile iqhakazile nayo iyamdumisa uNkulunkulu ngoba ikhanyisela abantu bonke nabahamba ebusuku uyakwazi umuntu ukubona lapho ehamba khona kukhanye kube ngathi kusemini. Ilanga-ke lona-ke angikhulumi ngoba liyamdumisa ngokusikhanyisela lidumisa uNkulunkulu imisebenzi yakhe yonke ayenzile uNkulunkulu imnikeza udumo. Sike kwenzile konke lokho wenza thina abantu ukuba sifane simfuze. So uma simfuza uNkulunkulu kumele simdumise njalo ngoba uphakeme mkhulu kunathi, imisebenzi yakhe iyamangalisa. Kumele silethe udumo njalo kuNkulunkulu ngoba wathi simdumise nangendodana yakhe eyeza emhlabeni yadela ubukhosi bayo yeza yazohlushwa emhlabeni njengomfokazana. Simdumise ngona uJesu Kristu, simdumise ukuthi uMoya oyiNgcwele uphakathi kwethu uyasivuselela njalo lapho sihamba kabi, sihamba wrong, uyakhuluma nathi asivuselele ukuba ngoba wezela lokho ukuthi azosikhumbuza azosivuselela ngoba kube bengekho indaba kaJesu Kristu ngabe yakhohlakala ukuthi weza hayi kuphelile hayi akusakhulunywa ngaye kodwa ngoba uMoya oyiNgcwele wasalela ukuthi azosiduduza azosikhumbuza ukuba simdumise njalo uNkulunkulu. Iculo loku ilokhuzana i-chapter yokudumisa uma ukuyibheka ilokhuzana ilokhu yakhuluma ukuthi ngidumisele uJehova emhlabeni nina mikhomo nezintwa zonke zonke izinto eziselwandle konke okukhona okuphilayo okunomphefumulo okuphefumulayo kusho ukuthi nazo izitshalo ziyaphefumula nezihlahla ziyaphefumula umhlabathi nayo nomhlaba nawo uyaphefumula konke kuyaphefumula kudinga ukuthi simbonge uNkulunkulu. So ubani ongangaye olawula zonke lezi zinto lezi ukuthi zimnike udumo uNkulunkulu. So uma thina uma singamniki udumo uNkulunkulu zonke lezi zinto zona zobe zimnika uNkulunkulu udumo njalo njalo. Amen. Uthi izulu nomhlaba makudumise uJehova. Haleluya. Dumisani uJehova ezulwini nimdumise kweliphezulu. Siyabonga. Likhuluma ngodumo, likhuluma ngokudumisa uNkulunkulu. Abantu bayazidumisa benze bonke njengoba siphila emhlabeni wabantu abazidumisayo abenza ngathi banako konke bazi konke ezintweni zikaNkulunkulu sekuyakuNkulunkulu sekuyibo abazidumisayo uNkulunkulu yena sike yakhohlakala. Ngizocula nevesi eliyi-one nje ngaphandle kwale culo. Singaqedelela ivesi leculo le bese sicula just ivesi eliyi-one lokudumisa. Lisho. No, asiqedele le iculo le. Yeah, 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 ya oyingcwele.